mase kuyasiphoqa ukuthi ke mina nalo dade lo sigcine sehlukana asuke ke udade ngenza isibonelo ngiyaxolisa abantu besifazane ukuthi umuntu wesilisa mina ngizokwenza isibonelo ke yabona nje ngokungane noma ungangaxolisa bayakwenza abafowethu kuma nje abaganiwe yikho lokho hayi ngoba kuukuthi bayathanda yikho lokho bakhona laba bakwenzayo asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethe nezinto amafasha abahlosile bathi usokhuluso khokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayesinto wewo sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kandaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebulela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga nina bodlungwane kandaba udlungwane lombelebele ulwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana nina bakanodume ehlezi kamenzi ngeimpunga yesintu kuyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lumfanekiso oqoshiwe makuthi umushaka kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa impunga yesintu umshana wakofuze fulelo mashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo oyigabeni mabanga likaThumbula Chachacha uchachacha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhona angihambi ke ngedwa bafowethu ngihamba nebhubesi akikubingelele mne wethu amen siyakhuleka kwinchayine lenkulu impunga yesintu TV abantu abaningi wena bhubesi basuke babuke ama subscribers bathi ngoba awu 42,000 kodwa kukhona ama channel othola ukuthi ama subscribers abo 100,000 200,000 inkulu kanjani ake ngiyicacise okay inkulu ngoba ukudla esikuphakela kona ngisho wona la uthola ukuthi abo 100,000 awakuphakela ukudla okuphakelwa lekhaya manje la kuphaka ukudla okuyodliwa yizukulwana ngezizukulwana ukudla okuyiqiniso ngoba nalabo abakhulayo bayothi mebengena la kuma YouTube bafike balifice lolu lwazi lolu oluyobasiza futhi ekukhuleni kwabo uma kuukuthi abazali babo abazange bayindlala kahle indlela yesintu noma indlela yokuphila yethu kubantu usisho incwadi le yami engizoyikhipha ngiyasikaza indlela yesintu angithi manje seyisondele phela insuku sesivela sakusha webhovuka Nkosi yami yabona igama elithi isibopho singalichaza ngendlela eziningi ezahlukene kodwa siqonda into eyodwa ekugcineni omunye ngalichaza ngendlela yakhe mhlambe azabeke nezibonelo ezithile nomunye ngokunjalo kodwa isibopho wenzo lo ayive yandile leyo nto kulabantu abasha abakule age yethu ayive yandile kakhulu yebo kudeka umbukelo ukuthi kanjani yabona lento esibopho wena mne wethu abantu ababathakathi bayayithanda kodwa kukhona abantu uthola ukuthi umthakathi kodwa akaze nothi umthakathi kunjalo ngizokwenza isibonelo la mne wethu uthola ukuthi mina nginentombi engifisa ukwakha naye sibe nalabo budlelwano lobo kodwa ngokuhamba kwesikhathi ebese ngiyabona ukuthi no noma nayo intombi ibona ukuthi lo budlelwano bethu angeke buze busise la kufanele sifike khona noma amathonga asembethe afike asho athi lento enizamayo la ayikho futhi ngeke izibe khona mase kuyasiphoqa ukuthi ke mina nalo dade lo sigcine sehlukana asuke ke udade ngenza isibonelo ngiyaxolisa abantu besifazane ukuthi umuntu wesilisa mina ngizokwenza isibonelo ke yabona nje ngokungane noma ungangaxolisa bayakwenza abafowethu kuma nje abaganiwe yikho lokho hayi ngoba kuukuthi bayathanda yikho lokho bakhona laba bakwenzayo uthola ukuthi ke ayisasebenzanga noma ayisalunganga lento yethu ebese yaphuma lo wesifazane aye kulabantu laba abagangayo kodwa abacashe ngokuthi babilaphi uyangeza ukuthi ngithini ebese fike elibika udaba ngendlela alibika ngayo
bese kuthi lo muntu lo ocashe ngokuba umelaphi kodwa ewumgangi noma eyisigangi emkhunkulu umkhunkulu yabona Bhovungana umuntu othola ukuthi wenza izinto zokucekela abantu phansi umkhunkulu lo umthakathi impela ecashe ngegama lokuthi umsizi wabantu ebese emnika ke into athi hayi khuleka wena uzobuya lo muntu uzofika ukhulume la ukhulume ebese uyayiphephetha leyo nto leyo uzobuya egijima kodwa ngekhathi ukhuluma la usho ukuthi uma lo muntu engabuyi uma eqhubeka ethi uyazama akangalungelwa ilutho angabi khona umuntu wesifazana ozohlala yabona ukuthi ukuthakatha lo usuthakathileke lapho usumbophile lo yamuntu lo manje umbophele ini into adenizama nobabili eniqale ningazi ukuthi izophumelela ngoba noma ngeyiphumelele ngoba phela mnewethu asikubeke nje kube clear kona lento yomjolo ayikho right ethongweni kodwa iyenzeka kunjalo and uma uqala uthi uyashela intombi niyajola noma niyathandana ngenhloso ukuthi uyafisa kusasa ukuthi uvuse ikhaya uyayizwa loo nto le kusuke kungekho into eyigarantii ukuthi le nto eniqala izolunga noma ngeyilunga kunjalo manje masingalungi kufanele uyivumele inhliziyo nawe umuntu wesifazana ufanele ukuvumele lokho ukuthi cha nizamile kodwa kuzange kwalunga musa wena ukuphuma ebese uyolanda izinto ezogcina zijika isimo saloya muntu manje agcine ebuyiswa izona ngoba uma wenza njalo usumthakathi usuyamthakatha loya muntu loyo ungagcinike ngomthakathi ugcine ngokumbopha manje ngoba masuthi akangalungelwa ilutho okuyi relationship noma ubudlelwane ngaphandle kwakho usuyambopha loyo muntu loyo sesikhuluma ngesibopho ke manje uthola ukuthi ngathandana nomuntu wesifazane sahlukana yonke amanye ama relationships alandela lapho ayabheda futhi abheda ngendlela efanayo kuthi nje kancane ucima umlilo kuthi kancane ucima umlilo kuthi kancane ucima umlilo yini ilesi sibopho lesi useboshiwe lo muntu loyo manje Bhovungana mnewethu ngoba phela bakhona abantu baningi uthola ukuthi umuntu kukhona izibopho ezithile phezukwayo ngalela nje kokuthi mhlambe izibopho eziqondene mhlambe nothando nasempilweni yakhe nje umuntu uthola ukuthi kwefungwa kwakhona izibopho ezithile eziboshwa ukuthi soke sibone meqeda ukufunda ukuthi umsebenzi yokawuthola yini soke sibone ukuthi abantwana yobathola yini seseganile soke sibone ukuthi into zakhe zoke zimlungelele soke sibone ukuthi uyowakha yini lo muntu soke sibone ukuthi nje esethola umsebenzi nje kukhona into azoyenza ngale mali ayithola kulo msebenzi lo uthola ukuthi umuntu uyasebenza kodwa akazi wenzani kuphela u5 years akazi wenzani umuntu uthi uyambheka uyakhala ukhala nokuthi angikwazi usho ukuthenga ibhlue kodwa ngiyavuka ngemsebenzini kwafungwa uhola kahle kwafungwa kwaboshwa omunye uthola ukuthi nje ufungela ukuthi yes akawuthola umsebenzi kodwa sicela ukumculisa egweletini ucile uvele kangaka ithi imali ngene ibehamba yonke njalo ngenyanga mayingeke yaphela konke kanti into esethiwe ukukhona izinto ezithile ezizibopho aboshelwe zona ifungo imbulelo kuningi singakubala kuze kushona ilanga kuningi manje ke mnewethu ke inkinga ezinjalo ngoba phela bakhona ngempela abantu uthola ukuthi umuntu ngempela phezulu kwempilo yakhe kunezibopho uthola ukuthi ngempela gangiwe ngoba uma beganga labantu la bayajula kakhulu ngoba into yokuqala bayenza bakushaya nje ithongweni naso bakushaya ithongweni okokuqala ngoba bekushaya ithongweni bakushaya ukhiye ilungiseka kanjani iyalungiseka yini no leso simo siyalungiseka mnewethu noma singese sichaze la silungiseka kalula noma kanzima isimo esinzima phela lesi akukho lula manje lapho Bhovungana kukhona abantu mnewethu uthola ukuthi sebajwayela mhlawumbe uthola ukuthi uqale wathola nalabantu laba abathwalisayo okanye laba abathwele abenza izinto ngomlingo zenziwa otikoloshe zilungu kwaleso sikhathi iphinde ibuye manje na uthanda izinto ezishesha ukuthi uzathi into ilunge bese mvalo ke nyampu isiyaphela usezothola ioriginal manje no mnewethu angithi ngiyacabanga ukuthi uchazile la ukuthi ngekhathi kwenziwa lezo ibopho lezo ulinyazwa wena kuze kuqale kulinyazwa ithongo uqala ngaphambi kokuthi kuze kulinyazwe wena so ukulungisa lento le kahle kahle kulungiswa ithongo lakho kuwe ebese kulungiswa wena uqobo
So akuyona into ozothi ufika manje kusasa seyiphelile sekulunge konke cha. Ake ngiyibeke kanje Bhofungane. Mbukelo Mpunga Yesintu TV. Ukwelapha umuntu uyibanga elide. Kusuke kungafanele wena ukuthi uthi uyibone inkinga yakho inkulu bese ucabanga ukuthi izolunga kusasa. Uma kuukuthi inkinga yakho siyilungisa ngokomsamo, mhlambe sithi phahla siyakulekelela ngezinto ezithile. Ngenkathi uphahla udlulisa leyo myalezo okanye leyo nkulumo, abantu abadala kwelamathongo bayahlala phansi. Baxoxe, babonisane ngento okade uyicela kubona. Emva kwalokho bobe sebethatha isinqumo. Uzokhumbula ukuthi nathi sabantu kuyenzeka sibe namacala athile, namaphutha athile. Bake bahlale phansi ke basilalele isicelo sakho, basimunyunge. Bese emva kwalokho bazophuma nesinqumo. Kubalekile ukuthi ukwazi lokho ukuthi ukwelashwa ikakhulukazi ngeqiniso. Kuyindlela ende. Akufani nokuthi ngizovela ngikunika umkhovu ngithi iwona ozokwenza izinto. Bese uyavusa ebusuku uthi ngifuna umkhovu uzokwenzela lokho. Bese uyagqilaza bonke. Ungabusalala. Uyabona lento mnewethu ifana noma ke umuntu ke kuthiwa ugula la enyameni. Angithi umuya kaDokotela ufika uDokotela kujove. Yeah. Ebese kunika amaphilisi noma umuthi ozofika uphuze mhlambe lo 5 days, 3 days, 5 days, kwesinye isikhathi 7 days. Uthona ama antibiotic kufuneka uwaphuze uzowaqeda. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yini iprocess yokwelapha leso sifo noma lo mkhuhlane loyo. Awupheli ngenkathi uzojova kuphela. Kodwa kuba nezinsuku ezinye kuya ngesifo ukuthi siphi isifo selekudokotela ezophinde zengezwe ekutheni kuqedwe lesifo kulapheke lesifo esigulisa inyama. Nala emoyeni ka akusho ukuthi umuke wafika wazogezwa ngenze isibonelo kanye sekuphelile lapho wena usulindele ukuthi nje yonke lento leyilungu ngaphandle ukuthi ubuzoyihlanza nje. Ya ukuyihlanza ke uyihlanza manje uhlanzeke manje. Kodwa mekukhona into ethize elashwayo kuwe emoyeni wakho akusiyinto overnight. Ngikhuluma ke kodwa mina ngokulapha ngokwethongo. Mnewethu udlamaningi sakende Bhofungane. Ngicabanga ukuthi mina asiyiphethe mnewethu lembenge. Babukeli beMpunga Yesintu TV akukho kuhle ukwenza into kumuntu ngoba nako kukhona into ethile mhlambe enigejane ngayo bese wena uthi ufuna ukubona ukuthi uyokalungelwe yini uhambe uyenyangeni uthola imithi bese uthi uyamvala lo muntu. Akukho kuhle lokho. Lo muntu unethongo nawe unethongo. Uyothi usuhambile emhlabeni usufika kwelamathongo bese amathongo ayakubuza ngaleso senzo sakho esingcondile wasena. Bese kuhlupheka isizukulwane sakho ngenxa yakho ngento engenasidingo. Ayikho into bafowethu enhle njenganokuthi uma uwumuntu ukwazi ukuthi udlulise leyo nto osuke ikuphathe kabi ngaleso sikhathi. Ungazi uthatha isinqumo sokuthi ufuna ukucekela phansi omunye umuntu ngoba mawucekela phansi yena ucekela ithongo lakhe lokwazi ukuthi likumangalele. Bhofungane mnewethu athina wakho kuphetha. Awukuphetha ami athi noma ngathiwa wonakale kangakanani emoyeni ungamfisela omunye umuntu intembi. Lo muntu lo mfisela intembi unezithunywa zakhe ezimthandayo naye. Wena uzokwenza okubi kuyena kodwa izithunywa zakho ngezithule izibukele. Kukhona nazo ezokwenza ngokuphilisela kuwena. Uthola ukuthi nawe ke impilo yakho ke siyalimala ngalo ndlela. Asifundeni babukeli beMpunga Yesintu ukuthi sibe noxolo ezimpilweni zethu ezinhlizweni zethu ngaphakathi. Ungakuthathi isimo esithize esokwenza ukuthi udinwe bese udinwa ngalendlela le ukuthi ugcina usewenza nezinto kusasa ukuthi uma uhlaliswa phansi ubuzwa ngaso ebese uba namahloni ngaso. Asibonge kakhulu ke mbukelo weMpunga Yesintu TV ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe. Siyacela ukuthi udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzokwazi ukuthi ube usizo olukhulu. Inombolo lezo lokuzibona le screenini yeza Bhofungane. Mawukuthi mhlambe kukhona okuthile ofisa ukuthi akulekelele ngako uzokwazi ukuthi umshayele kuzona inombolo lezi. Kambe Bhofungane utholakala lapho mnewethu kumbukelo omusha weMpunga Yesintu TV. Okay, mina ngitholala eGoli eKrugersdorp. Ngibuye ngitholala eKwandengezi eThekwini. Kodwa bahlezi bengikhalela abantu baseGoli. Kanjani manje? Bathi abakuthola. Abangithole ocingweni. Bathi abakuthola abantu baseGoli.
Ukuthi manje ngihlala emaplazini eGoli. Kuyenzeka inetwork ingiphazamise mnewethu. Umuntu umezama akazama noma umebone ngangithola efonini azama ukungixhuma ngoWhatsApp. Lapho yothi imibamba ke network yobe sengikwazi ukuphendula. Manje lo maplaza mfowethu ayikho indawo esingayithola besibavakashela ababukeli bempunga. Cha ababukeli baseGoli kade bakulindela mnethu wabathembisa wasubaleka. So manje mase uyiceba wena okufuneka ukuchaza. Hayi COVID le yaphelile. iCovid kade yaphela. Yabo zasithembe befuna ukuthi yonke into izolungiseka kahle iqonde yonke into bese sikwazi ukuthi sobabona kwandonga ziyaduma babongibekela inyama mina ngidla inyama ke mina bovungana. Usho iphike ngoba phela mekuthiwa kanye mayipheli abadala babekhuluma ngenye inyama. Asibambe lapho abalaleli abavote la ukuthi impunga ize eGoli noma enza njani commentani lapho. Asibonge kakhulu babule impunga yeSintu TV. Siyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu impunga yeSintu TV bese sithi nje impunga. Wait,